Haleluya. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Yeah, angibingelele egameni lethu Kristu Jesu. Amen. Bingelele Baba Nsibande, bingelele namake. Haleluya. Eh, benginesifiso kangakanani vele kuthi ngibabone ephakeni. Isifiso sami sifezekile. Haleluya. Nginibingelele nonke tinceku netincekukati taNkulunkulu. Bingelele bomake nabobabe. Bingelele bantfu labasha. Amen. Bese sengiyendlula ngingena kulabo labangaboni. Haleluya. Bingelele ingelosi lekhatsi libandla egameni lenkosi Kristu Jesu. Bingelele umfelo wami Kristu Jesu lokuyena ayinhloko yebandla ligama lenkosi Mlolo. Nginkululeko Nkama ngakadlame ngisibonga. Ngihlala eMbuzini. Haleluya. So bazalwane, ikufakaza bami bangathi ngicala kufakaza ngashona lelanga, but-ke ngidawuphika nje lokho okuncane. Haleluya. So ngikusetshenziswa uNkulunkulu ngesinye isikhathi. Haleluya. So ngiyamthanda uNkulunkulu, angingeni phambili ngoba mhlambe ngingcono noma ngenta kahle, but ngidindulela kulokusendini imihla ngemihla. Haleluya. Ngikhohlwe ngemuva ligama lenkosi ngibonga. So siphila ekhathini lekugcina lapho khona inkosi Kristu Jesu inebuya lebenini futhi idolatha libandla layo igama lenkosi ngibonga. We are the finishing generation, actually, bangayibeka ngesilungu. So ngimuntu lomusha losagijima. Khumbula Davide athi sekudzala ngikubina kaze ngibona kaJakobe engcwetsheni. So Davide mangithi ngiyafundza ngaye, bheka ukuthi le ndzaba ihamba naNkulunkulu kwaqala asesemncane igama lenkosi Mabongo. Nami ngifisile kufana nalendvodza leNdavide. Ikhona la ithi khona inako konke le ndvodza, i-rich, uNkulunkulu ayibusisile. Ithi-ke kunye kuphela lesengikucelako kuNkulunkulu, ukuthi ngihlale endlini yakhe, ngibukisise buhle bakhe, ngizindle ngaye ngisethempelini lakhe onke emalanga ekuphila kwami. Haleluya. Ngifuna kuletha ubufakazi ngababe Nsibande. So ngingumuntu lolwisako kakhulu, more especially uma sibuya endlini ekhonda. Haleluya. Kuyaliwa kakhulu, ngilwa netikhulu manje silinda uNkulunkulu ngikabambani ngenyama nangengati, kopha bambene netikhulu tabomoya lababe babusi bendawo labasemkhathini. So ngifakazi walokho. Haleluya. So ngite nje sonto kude lakhona khona ngitikhondela endlini, ngithandazele, ngilalele ku-WhatsApp babethi bande timfundiso, but kwanyalo bengisaphuma kulamanye ama-battles, because uma uNkulunkulu akusebenzisa nasathane naye uyavela afune ithuba naye. Haleluya. Ingako-ke lesibili naNkulunkulu linjani, ningamniki sathane ithuba. Haleluya. So ngibe semthandazweni, ngangena emthandazweni, ngathi angitshela gogo namaluleka la ngisaphuma kulelinye isonto, sigogo namaluleka kune la sikhonta khona egrupini ababenzi bantu. It's okay, ngiyakuva gogo, ababenzi bantu angibadi mina, but ngangamtshela gogo kepha ukuthi into yaNkulunkulu ngalenza ngingene emthandazweni, ngibambe fasting yami, ngiye kuNkulunkulu, ngithi, "Babe, ngiyayiva inceku yakho iyashumayela and le nto leyishumayelayo iphilile, kepha-ke ngenxa yokuthi sesiphila emkhathini wekugcina lapho khona tinto takoNkulunkulu tiyafeyikwa ngoba asikhona ukuhlukanisa lokungiko nalokungasiko, uma ngabe khona lokungathi kubuke kufana naloku lokunye, kepha cela ungambulele uNkulunkulu ngaye igama lenkosi ngabonga." Wangilethela yena uNkulunkulu ngekwamoya. Uma angilethela yena, sakhuluma mina naye baba Nsibande kwelikamoya. Haleluya. Lapho uNkulunkulu angitshela ukuthi ungubani, so I know who is this man. Haleluya. Yes, so ngekumati kwami kwanginiketa ligunya nemdlandla ukuthi angimlandzelele. Haleluya. Ngilalele konke lokukhuluma ngoba usetshenziswa nguNkulunkulu. Haleluya. Because Because kuyingoti ukuthi uhlale esontweni ukhonde inceku leliphethe aneyakho ukuthi mhlawumbe ilanze amandla le umhlaba uyalingana kuphi kuphi or whatsoever lapho inceku walanze khona amandla ayisetshenziswa uNkulunkulu ngenxa yokuthi bantu labaningi this time abadiseni abahloli bomoya. Haleluya, bayahlola bomoya. Haleluya, ngoba kuyingoti kulandzela inceku yaNkulunkulu lese mhlawumbe yalahlekelana noNkulunkulu, beyihamba noNkulunkulu futhi beyihamba noNkulunkulu seyilahlekelele naye nayo. Haleluya. So lokho kufanele kuhlale kube ngumthandazo wakho every day ukuthi uyithandazele inceku, uphinde futhi uyinxuse uNkulunkulu ukuthi akwambulele ngayo, phinde futhi uthandaze ukuthi Nkosi sita inceku yakho. Haleluya, ukuthi ingayi kuyofuna emandla, because tinceku taNkulunkulu tinemandla, but ngingakufananisa nani? Yabona lo mshini lo wegula mgwaco, i-bulldozer, uma i-bulldozer iyo iyo iwenta umsebenzi wayo, iyalayishwa, iyethwalwa, iyobekwa lapho leyente khona umsebenzi. Haleluya, ligama lenkosi malibonga. So angibe mfishane, ngingabe mudze ngenxa yesikhathi. Ngisho ukuthi uNkulunkulu siyakubonga ngenceku yakhe Babe Nsibande. Akachubeke uNkulunkulu ayambulele, achubeke futhi ayibusise isasebenzela uNkulunkulu. Ngiyabonga. Jesu Kristu inkosi.